abantu emakhaya. Umprofethi uDr. X uNogwaja kaGesi usefikile lapha e-ofisini eThekwini. Njengamanje ngilapha kumaphakeni. Kusasa ekuseni ngibiza bonke abantu baseThekwini namaphethelo one on one umprofethi. Kusasa abatheleke abantu ngiyoqala ekuseni-ke kulokhu ngo-8, 9 ngibone ngabantu. uNkulunkulu anibusise ukuze nizolanda into zenu, nizophakanyiswa, nizothola iy'busiso. Angihambi ngedwa-ke, ngihamba enqabeni amaqhawe. Sanibonani maqhawe, ake nibaphakamisele izandla. Prophet Nogwaja kaGesi, lona ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise. Saya ngase-ofisini sonikhombisa i-ofisi. Oh, namshene la. Siyakhuleka kushena. Sikhona-ke lapha e-ofisini. Sikhona njengamanje endaweni kamprofethi enqabeni nasikhona i-ofisi lasenqabeni. Ila khona abantu bethola khona iy'nsebenzo, yonke inhlobo yey'nsebenzo zikhona njengoba nibona nje. Sesithelekile-ke lapha eThekwini namaphethelo, sesikhona yonke abantu baseThekwini. Umprofethi usenilindele ukuthi kusasa adibane nawe azokubeka isandla. Ngicela wonke amaqhawe mayekhona amzwayo waseThekwini, noma ungezile ku-one on one, wozobona umprofethi azokubeka isandla kusasa. Ngiyafisa futhi ukunazi nonke amaqhawe, ngabo kuphi Mlazi, Mashu, all over Durban, yonke indawo lapha enisuka khona. Wozobona umprofethi uzolanda iy'nsebenzo zakho, umprofethi azokubusisa. Kuvuleke amaphupho wakho, kuvuleke inhlanhla yakho. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu abe nani niseza endleleni. Eastern Cape, Potchefstroom, zonke iy'ndawo phuma niphelele. Lapho maqhawe siyobonana nge-Sunday, ngesonto. Ngizobe ngithandazela nge-Sunday lapho enqabeni. Uma ngiqeda la Sunday ngiza lapho enqabeni, sobe sikhona sikhonza and ngizobe ngithandazela. Ngicela bonke abagulayo abaphethwe umoya kule Sunday abayiprepare abantu ukuthi umprofethi uzobabeka izandla, uzokhulekela enqabeni. Njengamanje ngilapha e-ofisini eDurban, eThekwini, uMngeni Road number 32, eMngeni Center. Mhla ka-29 Agasti, ningakhohlwa ngeyi-29, umprofethi uzoba nenkonzo enkulu eyoqala ntambama, all night prayer, ubusuku bonke. Inkonzo yokukhushulwa kwesidalwa sakho, inkonzo yokulayitwa amakhandlela. Abaphume bonke abantu ey'ndaweni zonke mhla ka-29 until to ekuseni, 7 to 7 ekuseni mhla ka-29, all night prayer. Ngicela abagulayo imimoya, phatha indwangu emhlophe 1 meter, 1 meter emhlophe, ngizokukhuphela isidalwa sakho. Bonke abantu abazoba khona, thatha indwangu emhlophe, amakhandlela uyathola esebusiwe, bese ungiphathela
imbewu yakho ka-R200 bese uphatha ama-5 awu-4 abemhlophe uzokhanyisela iy'dara zakho zovuleka izinto zakho. Nawe uyabona abantu bayabonga kuleli page, babonga iy'moto, babonga imisebenzi, babonga yonke into. Ungahlali phansi nenhlupheko, ungahlali phansi, impilo iyasunyelwa ihanjelwa ngoba nabathakathi abavala umuzi wakini njengamanje kwavalwa kudala, kwaphuma umuntu walanda into eSwaziland, walanda into eMalawi, walanda into yonke indawo lapha ahamba khona. Ngithi phuma-ke uzolanda nawe izinto ezizovula umsamo wakho, kuvuleke ithongo lakho, kuvuleke amaphupho. Ungakhohlwa ngomhla ka-29 usuku bonke ngifuna wena mfundisi, wena mthandazi, uma usebenza ngabantu uphumelele, nabo bonke abantu bonke emhlabeni wonke baphumelele. Maqhawe, siyanithanda kakhulu. Nokhotsha kaGesu, Dr. kaGesu, Dr. X, ngithi mina ngishaya inja uvele umnikazi wayo, ngishaya ikati uvele umnikazi wayo. Ngiyabonga, Inkosi inkosise, sibashayele ihlombe. Angihambi-ke ngedwa-ke, ngihamba-ke namaqhawe. Manje ngibona ngathi akwatile nje. Engathi akwatile nje amaqhawe. Ngikhona phela ofisini, ungane ngicathuke ngizongena ngihlale phansi. Kancane umprofeti. Mhlawumbe asisuse, hlale la. Ofisini lapha engenzela khona ama-1-on-1. Sasa-ke ngizobe ngikhona la lenza ama-1-on-1. Lethu kungaphuthelwa kusasa. Umprofeti uzobe kubeka isandla khona la. Ngizobe ngiphakamisa inhlanhla yakho ubeka iy'nkinga njengoba nibona amaqhawe ahleli phansi. I-team engihamba nayo sise-ofisini njengamanje la engikhona. Inkosi inkosise nami nonke. Amen. uNkulunkulu abe nani. Amen. Siyabonga kakhulu. Amen. Siyabonga. Baba, sibonge nje bakwethu, sidibane khona kusasa ekuseni, sidibane khona baseDurban. uNkulunkulu abe nani.